Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Kuphela. Ngiyabonga bafethu for joining me. Thank you very much. Ungakhohlwa kumele subscribe manga subscribe, like video, share video into kanjalo bafethu. Thank you very much. Asikhulumeni you guys ngokuphela kweingane okhona nowadays kuphela abantwana you guys kakhulu abantwana besikolo. Mina I do not know ukuthi what is happening. Njalo nje sizwa ke kuthiwa sekushona abantwana abangaka endaweni ethile, sekushona abantwana abangaka endaweni ethile. I've never understood ukuthi what's going on. Kuthiwa abo my friend badayisela ke iingane ukudla okubolile, like angazi, and not in the same place, in different places. Kuthiwa eSoweto, kuthiwa eThembisa, kuthiwa kuphi. So ayingazi bafethu mina ukuthi yini kanti ingane ziphela kangaka madoda. Nisho ukuthi my friend laba you guys babulala ingane zodwa and then thina abantu abadala masithenga and then we are not dying. Is this thing only targeting ingane because it's phelile ingane bafethu? And nakula abantu abadayisa, like you know, like emagethini ezikolo uzothola kunabantu abadayisayo into ezokudla, ungazi ukuthi uzodebi kwenze njani. Kuthi umntwana othenga khona ukudla uthenge into udlile wathi sisu wadlule emhlabeni. Sekukuningi bafethu. And I've heard as another story kumekuthiwa bathe mabephenya bathola ukuthi le abastoka khona hayi ukuthi mhlambe usuku my friend nefake something le abastoka khona, because angithi yazi ukuthi obviously angazi somewhere ijobe whatever le kuya phambili la kuma beyo stoka like izinto abazozidayisa. So whatever ishop le abastoka kuyo okuyiyona abantu abadayisa abastoka kuyo ikhona la kunengxaki khona ukuthi kwatholakala ukudla okunani okune particular chemical ukuthi lese uhlale sewethu stokile, uhlale eThembisa stokile, use roadport stokile, something like that. And money is all dice and dice obviously nisezikoleni enala ko my friends yazi kakhulukazi ukuthenga ingane kuseni izezithenga kakhulu ama snacks, angithi abantu abadala sithenga ama snacks, something like that bafeni bese ingane ziyathenga ke ziyadlula emhlabeni. It's not like my friend batsheleni ukuthi asidayisa into ezibolile sibule. Of course vele banento ezibolile futhi bayabhora ke labo banento ezibolile, but this particular thing ukuthi siqeda abantu ukuthi it's a chemical. And uma bephenya bathola ukuthi leyo chemical ile la everyone astoka khona angazi bastoka kuphi bafethu, which is so sad, because which means leyo nto eyaba khona ingabe yawela ngemistake or ingabe yafaka umuntu masibomo whatever is happening. Then bayeza ke labo my friend nabo ntontona labo mama badayisa emagedini and so forth, bayostoka ke mabebuyo stoka bayadayisa ke bayadayisa kuthenga ingane kuseni ziyaphuma isikole ngemali zabo zokukhera, bayathenga abantwana bayadla and then bayagula. Guys abantwana baphelile, like honestly this is not funny anymore. Ingane ziphelile and endaweni ezihlukile, like ngisho ngithi kukhona inkinga bafethu nalento ukuthi abantu nje bayadayisa emagedini esikole, ungazi ukuthi lokudla lokudayisela abantwana besikolo ukupheke nini kanjani, into ezikanjalo bafethu nako kuthanda ukuthi kube ingozi ebantwaneni besikolo. So ngikhuluma nje ngoba ngibona kunodaba ke lapha nokhona ukuthi asekuvalwe ukudayiswa kokudla ezikoleni zaseGauteng, right? Umphathisa ke wezemfundo eGauteng umnumzana uMatumeshilwane umnyango wezemfundo eGauteng useyaleleke izikolo ukuba zikumise ukudayisela kwabafundi ukudla ezikoleni nasezindaweni ezizungezile, something like that. Now umnyango uthi lesi sinqumo sithathe emva kokwanda ngendlela exakile kwezigameko ezibikwe ezokugula kwabafundi abadle abasuke ebekudayiselwa. You know what I mean? Now estatementini ke esithumele abezindaba lo mnyango oholo umnumzana uMatumeshilwane uveze ukukhathazeka ewonakho ukuthi lezi zigameko sezikhiphe izidumbu, abanye bavuka ezibhedlela. Siqhamuke ke nohlelo olusheshayo oluzoqinisekisa abafundi ukuthi baphephile nokuqinisekisa nezempilo ezikolweni. Izikole nomkhandlu wabazali olawula isikolo bayalelwe ukuba baqaphe futhi balawule abadayisa ukudla izitolo nezinye indawo ke ezidayisela abafundi ukudla. Kuchaza ke umnyango ukuthi izikolo zinikwe umyalelo ukuthi zivumele ukudayisela abafundi ukudla okunempilo kuphela futhi okungaphelele isikhathi kwafakwa ke emaphakethini amasha. Nako nxenxa ke bonke abadayisa ukudla ukuthi balandele umgomo 638 wangoJune 22 ngo2018 wezokuphepha futhi ocacisa ngokudla okwamukelekile ezikoleni. Kuyalele abadayisa ukudla ezikoleni ukuba babe nesitifiketi esiyimvume ke sitholakala eminyangweni wezempilo esibagunyaza ukuthi bahwebe ngokudla. Now ushilwane ukhuthaze ukuthi ilandelwe ke lemigomo, wagqugquzela abazali benzele abafundi ukudla abazokudla esikoleni kunokuthi babanikeze imali yokuthi bathenge. Kumele bakwenze ke lokhu ukuze kube ke
isichishiyelwe sorry imigomo elawula abadayiswa ukudla ezikoleni kwasho lapha umphathiswa ke wezemfundo ukhuthaze kube nemihlangano phakathi kwezikolo nabamahlelo ehlukene emphakathini ukuze ke kugwenywe ke izehlo zokufa kokuphuthunyiswa kwabafundi ezibhedlela. Kushona abafundi abangu-12 eGauteng esikhathini esiyinyanga abadle ukudla okusolakala ukuthi bekunomuthi something like that. So yeah, mina like ngishilo ngathi I think ngingabona kolunye udaba kuthiwa la abastoka khona. I do not know wherever iwapla amashop amakhulu abalanda le ko Joburg Ntontoni beyostoka. So mabefika bestoka lapho mangabe that particular food or whatever bekuno poison or whatever it is, sometimes into engene ngephutha, sometimes ezinye izinto zenziwa masibobo nkosiyami bese bayastoka ke ngobuningi. Uma bestokile bayakuphi abanye badayisa izikoleni, abanye my friend, abanye you know bayadayisa ke ingane ziyathenga laphana. Ingane masezidlile ke kuthiwe yizisi izingane zigijinyisele esibhedlela ziyagula isisu, abanye bavuka khona esibhedlela, abanye bayashona ke mntakaba, especially abo my friend nje bona yo guys, abo my friend no okabo my friend okunye kusuke ku-expire ngempela, okunye nabo basuke beyostoka khona le la kuba stoka khona okuthiwe bekunokudla okutholakala ukuthi kune-chemical. Yona le chemical manje ke guys esilimaza ingane ngoba mazithenga zidla sezigwinya ke leyo chemical and then ziyalimala. Hey guys, kunini mangithi ngiyathi story sengane egula, esikoleni, story sengane hayi bafethu no, like it's becoming too much kuningi manje. So mina sengiyazibuza ukuthi la ko my friend nathi siyathenga sometimes abantu abadala uthola uthengeni. So why kanti lokhu khona ku target ingane ngoba ingane eshona bafethu. Sengiyayicabanga leyo omunye wakhuluma wathi la bastoka khona le yila ukuthi kutholakala ichemical. So mhlawumbe my friend nabo besuke bestokile, omama abadayisa la emagedini esikoleni nabo bestokile. Uyayibona into engishoyo? Guys, angixeki umuntu, sengiyasho kodwa ukuthi uma uhamba usiyostoka ungazi ukuthi that particular food or whatever oyiphetheyo iyathi kuba ne-chemical whether nge-mistake or whatever, yaba ne-chemical wrong. Uma ufika laphana wena ke andiyazi bafake emaphaketheni amancane, bafake if ngamazimba or what bayadayisa lapha, obvious kothenga ingane. You know abanye basemagethini esikole phela abanye baneziphaza, umntana uma umnika imali ephuma nje vele ungene isiphaza something like that, or mayifika esikole before izongena uyathenga or nge-break or nge-lunch, right? Kanti kustoke khona le la kune-chemical khona. My friend nabo bastokile nabo banakho emashop wabo, plus bona banakho lokho kubolile kunezibungu something like hey baphela abantwana bafethu. It's not funny anymore, like ingane iziphelile. I'm like this is satanism or something. Usuthi yathi section ingane endaweni ethe usuthi yathi ingane ezimbili, ingane ezintathu, ingane ezimbili hayi bafethu, like no ways. So sesiworried you guys ngomntana mamnika imali uthi uyothenga esikole awazi noma ungamtshela umntana sometimes ngicela ungathengi ko my friend, ngicela ungathengi ko mama basegate, ngicela umntana uyothenga bafethu. You know a child is a child. Ungazozama ukumtshela thenga ke fruit or something, ungathengi la yabona lama ice awo my friend la guys, mana ma ice la ngathi nje umuntu vele wafaka amanzi noshukela wa mixa wakujuice something like that. Angathandi le ayibona le nhlobo yama ice angiqondi at all ukuthi kanti imanufacture kuphi kanjani. Kuzwakala nje kungamanzi ushukela wodwa nje like water and sugar, you know what I mean. Amazimba wabo nje namanye amagama nje adoji nawo uzothi what kind of zimba is this one. But abantwana bayathenga bafethu, uzothi umntwana uyaphuma lapho uyothenga ubushilo ukuthi ungathengi nowadays kubi kuyabheda, sicela ningathengi ngoba ngeke umhambise futhi esikoleni engenayo imali uzodlana, you know what I mean. Angaze asuke edlile endlini uyayidinga imali for i-break or i-lunch, you know what I mean. But bayathenga ke bafethu enisiphelile ingane. Usuphila nje ngomthandazo nkosi yami ukuthi yo akathenga ifruit or something or angene nje emashop acacayo athenge into ebonakala usual ejwayelekile ngoba lezi ezinye ama friends ezinamagama adoje singawazi, ezinye izibolile, ezinye ezitheni, bakithi yo baphela abantwana kunzima bafethu. Okunye uzowabuza ukuthi sokutholwa ngabantwana yini, because now this is becoming too much. Ingane eziphelile and for what? So angazi bafethu umnyango wezemfundo nawo uyazama ukugwema ke lokushona kwabantwana ukuthi akubhekwe. You guys abazali nabo bakhuthaza ingane izitolo labathenga kuzo babheke bafethu ko my friend kakhulu, just ignore my friend please. Naye usuke stoke khona le okunye kusuke kubolile nje kunezibungu sekuhlale kudala nje uyathenga umntwana uyadla something like that. But umbuzo wami ko my friend abantu abadala bayathenga, you know what I mean. So it's just no, they have to investigate more man. So I've seen videos of my friends zivalwa something like that bafeni ngoba abantwana badla udoti khona. I won't lie. So I do not know bafethu. Issue vola ka comment section ngalolu daba sikhulumisane siza ukuthi
what is your experience and whatsoever, ucabangani ngalolu daba ke lokushona kwabantwana nabo my friend into zabe ibolile and all that. Sikhulume ka comment section bese siyahlangana kwenye video elandelayo. Bye.